Umhlaka 31 ngiyabuya lapho bengifuna nje ukuthi uNew Year siwukhuze sisobabili mntanami ulana Snake Park mntanami ungihlebela izinto mntanami usho izinto lapha usho nje ngilokhu ngithe mina yami mntakwethu lokhu yilapho ubona njani uthi okay boo apho uyahle bani lokhu baba usho lo ngithi mina yami mntakwethu ngithi yada siyayiphanula indaba manje siyayiphanula indaba umhla 31 mama ngena nawe enyakeni omusha ngizoqopha umlando ke lapho ingoma ezohlukanisa unyaka baby ukuthi ukhethe yipi mina ngihlobe ngidlala igushi mina yezwa awuhlangene yabo nje okhosini ngoba ngizobe ngilalela ukhozi phela bese ngilinda hayi ngilinda u12 mina uma ngithi ngiyavula ngo12 kungadlali yona igushi ngiyalivala ukhozi ngifaka igushi mina same time ngo12 o'clock dlala igushi ngikhomba la igushi yakho ngikhomba khona la igushi yakho mina ngidlala mana vela ngithi zobuya igushi yami lana ke wena ngilongithi nje ngikhomba la yabona intela ilapho ngigodlile ngithule ngithe nibukani mqobomvu into engikhuluma nayo ngoba imqobomvu ngiyangiphoxa kodwa eyazi Ndalo nibukani kenyana into engizixoxa nona hey womama buka udwendwe nalo udwendwe lonke ke manje ke ngithola uzobuka nalo lonke ke manje kodwa mqobomvu nibukani mqobomvu nawe losina Sawa unjani ngithi ababona bampofu welapha ngithi ababona bampofu hayi baby nangu Khensani Kenyatta lo nangu Kenyatta hayi umpofu Kenyatta baby uzalo mfowethu lomncane uKenyatta siyafana nje ngoba mina ngifana nomfowethu nawo omunye nayi inkunzi akithi emnyama emhlophe ngehlizwe nansi uyabona ufana nomfowethu iyambona hayi ngiyambona baba ngiyambona bafowethu Samuel uvelani kunevedi nempofu mina kahle anginizali za buka bampofu ngithi baba hayi ufuna ngimthembi baba hayi bonke nje ingane zabafowethu mina mama bengisayiphethe kahle angakabi nalutho ngakolwamuhla ngothi mntakwethu wena umuntu onokho koyoqala ke kube ukuthi ke ngibabazane bayanda nginamanga mhlawumbe lento baba ngicela uveze usinazo bathi ungathi wami ke loyo mveze usinazo nangu usinazo ayithi yambona buka lezi ngane ungathi lezi ngane njani lezi zimpofu zonke lezi ngane lezi ezimnyamana zithathe umfowethu omncane ezakheke lezo ke oyibona mina mama ngisemsulwa uyasukelwa soka lami banamanga futhi laba abantu ababengiqina ngendaba mhla ngithi mbibi kobe kuhuwe baby kobe kuhuwe mntakwethu ngiyakuthemba wena baba futhi nje ngoba ubhuti omncane ave efana nawe wena baby ziwuye nje futhi love futhi ke ngizomshutha ngiqede ukukhuluma ngimfake uqede we baba uqede nje ngoba hawu ngimfake la haye we love uqhub athe wenzani ulo mfana lo wasophongolo lapha bewenza lo mfana lo befuna ungishaya we baba lo mfana ubenzani ugatsheni lapha ubenzani ugatsheni lapha ngithe ngizomceba kubhebi ke nithi uqoqa awukatsheni ngikulungile ungabe usathinta manje usezothintwa mina ngizomshayela ucingo wena nje uma manje kule ndaba sengizoyixoxela mina nogatsheni yabona baba ngabe usanda lento yeni okulokhu ulikwebhana lapha angisakufuni manje emsindweni mashezi phuma emsindweni yase ladies house phuma ngoba kulonyaka nje ya gogo we baba ngisaye eBackville ngisho namhlanje uyakhumbula First day ngiyemthandeni lapha eMadlala Music Festival. Baba, kwenziwane eBackville? Baba nakune homecoming kaBig Zulu. Hey, manje pho wena homecoming home kanjani pho wena pho?
Baba ngiyaphatha uhlelo. Uphatha uhlelo ma. Oh kunomcimbi. Yebo baby. Ubatshele ukuthi ngoFebruary kuzofika abantu kwaShezi abaqhamuka la ekhaya kwaTotisana. Yebo Umuntu nje baba. okhuluma ukuthi kunabantu abazofika usheshe ubuye futhi lapha eBergville. Yebo baba. Yebo. Umusa uqedile ubafaka labo bafakayo ungene emotweni ubuye futhi makuthi kanjani ngizokulanda. Hayi baba ikhona imoto. Indaba uthi ngizolokhu ufequza kuze kuse mashezi angizwa fequza isikhashana usafaka abantu uthi fequ mase uqedile bese ke usiyaphuma siyelo laba abanye abafequzayo enifequza nabo lapha estage lapha. Yebo baba. Kodwa uvungqokela kamnandi baby. Yabona mase ngikubola lapha estage nami ngivele ngibe yifan yakho mase ngibuka estage lapha mntakwethu sengubuka usufequza bese ngizakhela isithombe ngilapha phambi kwakho ufequza ngami ufuna ngimachine bani makungemina ngoba usuxaya ufuna ngimachine bani lapha Musu ukuthetha phela. Yimina ufuna ngime lapho ngibuthi ubhebe ngoba efequza bang inbox lapha Makwaveza uculamo wena baby. angeke ngakuvezela nje ngabavezela uculo wakho laba bang inbox abethi umashudula lolu uculo uyamenela eyedwa yabona Baba. angeke ngisasho ukuthi ngiphendula ngithini kodwa nje leyo nkulumo iyafika endlebeni zami Bese kuthini? Depend ukuthi ubani phela osendile mangibuka Baba Bible. omunye wemama ngithi hayi luyamenela hayi luyamenela msana ukungangisa Omunye lokuthi baby phela hayi ne. ngithi luyamenela lona Nje kodwa hayi ne. not Ne. Baba. Oh baby ngomhla ka-30 woza ufike lapha emshinini ogayayo ngoba ufika angifuni mina kulokho mhlambe ngithini ufika emshinini ogayayo la mashezi Baby luphi uculami? luphi etali Uculami baby luphi nalo? Lulengapi? lo lacwa uyazi ukuthi luhlale luhamba nami la engihamba khona ngihlale ngulugaxile luyisiboniso kuwo wonke umuntu ukuthi ngashaya intombi akusuka madoda ngashaya inkandla yonke Baby. alukho phela lana ngithi ngisegcekeni Alengi kanti lana. lana hawu ngizoveza manje inkinga